sibuyele mhlambe inhloso ithini ngale xabe esithathu. Hayi le xabe esithathu imoto nje uhlobo laka Toyota engiyithengele isalukazi ekhaya ugogo. Yeah ukuthi akwazi ukuthi uma ngabe phi wafuna sala phansi komcamelo bayifuna njengabe ufuna ukuyemholweni yabo avele nje amemeze mayememezile nje abafowethu ekhaya abanama license bani yo ngena nje thatha imoto hambe lapha afuna ukuya khona imoto nje lena ezosebenza nje ukuthi ugogo ayelafika khona kuba siyabonga kakhulu. Ucagwe nje Ucagwe lo obhalela yena ucagwe kushiwa ngayo ho hayi imoto nje yakhe mayifuna ukuthumela enkandla bomthengela isinkwa mayezifuna nje amadumbe belapha nenkwalini lapha emakethe bomlandela amadumbe ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu indlela bafowethu ubese uye usangibamba sangisondele isikhandawo nalo namanje sigcizelela igama lodwa uma ungamthintile uselilo kaDori asikwazi ukuthi ngabe ngempela lezi imoto uyithenga. Siyabonga.